Ingumlilo lento, ingamandla lento, ivalelwe ngaphakathi kwami. Ingumlilo. Ingumlilo lento, iyadala lento, ivalelwe ngaphakathi kwami. Ingumlilo lento, iyadala lento, ivalelwe ngaphakathi kwami. Ingumlilo lento, iyadala lento, ivalelwe ngaphakathi kwami. Ingamandla, iyaphila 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 lento, ivalelwe ngaphakathi kwami. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wangithathala, wangibekana. Wangithathala, wangibekana, wangisusana, wangisalelula, kubelena. Wangibekana. Wangithathala, wangibekana, wangisusana, wangisalelula, kubelena. UJesu lo ubelena, uJesu lo ubelena, ulo ubelena. UJesu lo ubelena, uJesu lo ubelena, ulo. Uvuke nomama. Amen. Jesu. Ngibingelele bakaHadebe basezindaweni. Ngibingelele Kristu Jesu. Ngibingelele isasa. Kristu Jesu. Ngibingelele abantu abasha. Sunday school. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu bavele ithuba elifana naleli. Ithuba elinje alivamanga. Alivamanga. Kukhona abanye abantu abafisayo ithuba elifana naleli bese bangalitholi. Angithi emabandleni kunalabo abahlala bakhethiwe. Kunalabo abahlala bakhethiwe ukuthi kulona lona lo uzoyenza ukuthi. Bese wena ulokhu uhleli ulinde ithuba kodwa lingafiki. Nanoma ngabe uNkulunkulu khona into akuphathise yona ungakwazi ukuyivoisa out ngoba ithuba lifiki. So siyabonga i-GBM ithuba elisinikeza lona ukuze sikwazi ukuthi sivoice out ngokuNkulunkulu akubekele ezinhliziyweni zethu. Hallelujah. Kulesikhathi samanje singena enkonzweni ye-welcoming. Ngiyanwelcome abazalwane. Amen. Amen. Egameni likaJesu. Amen. Baba. Nkosi yakho, siyanwelcome i-GBM. Khona. Egameni likaJesu. Inkonzo yokuwelcome nayo enye inkonzo ebalulekile. Ifana nokuvakashelwa. Ya, ifana nokuvakashelwa. Kunamanye amakhaya angavakashelwa. Bese uyazibuza ukuthi kanti lana kule khaya sinjani kanti asivakashelwa. Ugade ukuthi ukhona ozokokoda athi yazi mama kambe ngizokuvusela. Mara angangeni. Manje siyabonga uNkulunkulu ukuthi e-GBM uma ngabe sivakashelwa kube khona abasivakashelayo. Siyabonga kakhulu enkonzweni ye-welcoming. Siyanwelcome Mamhadebe nomndeni wakho nobaba nabantwana egameni likaJesu. Amen. Nisayenza le nkonzo ye-welcoming namhlanje ngizothi if you want to cry, cry. If you want to pray, pray. If you want to sing, sing. So that kuzophuma le nto ekhona. So baMhadebe sisenkonzweni kaMam Jane wathi singazithwaleli bonke. Singazithwaleli bonke ngoba bese inhliziyo iya-affecteka, igazi lingakwazi ukuhamba bese nomzimba uyahluleka ukuthwala izinyawo, uyahluleka ukuthwala yonke into ekhona. Hallelujah. Kulesikhathi samanje sizophakama abangcwele, sibulisane, sibingelelane. Ohleli nje eceleni kwakho umtshele ukuthi uyamthanda. Mtshele ukuthi uyamthanda. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane.